Torho bani lo Kanyiso Ginger umbani bani umnikazi webhodwe woza la ndoda uthi thina sazana nezinsizwa ophunga lenja hayi wena hey ela ke bafa into ezothi ungangasi mina wasi yena ngoba yena uyakubhebha ayizwa indaba uyakubhebha lala mina ezinye zezinto ezenza ukuthi kulomhlaba ngiphile nokuthi ngibe unique kubanye abantu mina ngizazisa mina yimi insizwa yimi umuntu angisobe mina ngathi umfana womunye umuzi uyinsizwa edlula mina inquza leyo angisobe ngaphezulu umfana womunye umuzi mina enxa mhlawumbe usebenza kahle okanye uhola kakhulu okanye unemonto enhle kunane yami noma inilebe angisobe ngawenza mina yimi insizwa hey mina angisobe ngaphezulu nelilodwa igolo mina that is why bonke labantu enibahloniphayo nini azindaba nabo bonke mina idlozi lakwanyawo oduma kude banginikile imali banginikile imisebenzi banginika ukuthi banginika umqondo ukuthi sebenginikezile amasenti abanginikeze wona how to utilize them ukuze ezokwazi ukuthi angikhave for the future. That is why I like ukuthi uma ngine extra money ngithenga inkomo. So le angisobe ngakhuleka umfana omunye umuzi mina ngoba nasilimi nesiphukuphuku wena uzopraise omunye umfana komunye umuzi ukuthi uyinsizwa. Yes sis, uyinsizwa. Bonke enabuka ngathi ukuthi bangamaqhawe anendaba nabo bonke mina. Yimi insizwa. Yimi insizwa. Abazali bami bathi mabezala bathi sizele insizwa uzovuka umusi kaDumsana ubaba. Hayi ukuthi mina bese ngiyobuka abafana ngithi la nabo bazinsizwa ehlula mina amasimba lawo. Ungihlula ngani? Ungihlula ngani? Lalela ungihlula ngani? Ungihlula ngani? Lena ngeke ngiyibuze mina umuntu ongathi uyangihlula ngempilo ungihlula ngani? Ngemoto. Ngemoto. Ayinayo imoto. Abantu ukuthi abakwazi ukubaluleka kwemoto ukuthi iyini imoto. Senafuna ukubuka ukubukwa nina ngokudriver imoto eyikolotayo. Funa ukubukwa nini? Imoto kuthatha from point A to point B. Mangisuka la eKimberley Thursday ebusuku bhekwa nongoma ekhaya. Ngayo le moto le. So yekelani amasimba nina. Hey makholo khulani la. Akuhlakazeke lokhu. Ningabi zidomdom wena qhubeka ubhebhane uphunga lenja wena utshela abafana bemithi wena eh, bakhulu kunawo msunu wenja khona mfana ongathi mkhulu kunami mina amasimba lawo ingathi nje intombi yami angathi nje bafethu umamkhize esengiswa ngibhala phansi ngithi ngivume enye insizwa ukuthi inkulu kunami ngithi hayi bafethu eh, usibanibani cha insizwa yes sis ithini ke intombi yami mase ngivume enye insizwa ukuthi insizwa amalebe lawo Hey inquza nto yimi insizwa. Yimi ubhuti ekhaya. Hey, qe hope you understand. Sunwenje.